Yebo khona phela umshado egcineni amadoda awenzi neringa nje. Iringa ayivimbi lutho. Umakhona saqhubeka samtshanga ring. Makhelwane. Iring vele ayivimbi lutho. Indoda mayithi iyashela sizoyiqoma phela thina ubithe Iqoma iyasithanda. ungcono kuthiwa umazi umakhelwane. Umazi. Kade ngiphila naye. Desperate nami ngifuna imali. Uyasebenza nje uyayisebenza. Angenelisa Wena nje ile usona ngina. amabhizinisi wena. Angenelisa ile ngina ngifuna le Yakwanelisa yini musuyithola kumkhwena wakhe? Angenelisa impela. Yakwanelisa. Angenelisa. Cela ukuthatha leli thuba ngibingelele umbukeli weBlack Life TV. I am uMlangeni Magasela. I would like to welcome you on another episode of Izinkinga Zomndeni. Namhlanje ngibiziwe la ekhaya ngibiza umndeni wakwaZulu. Bathe Magasela siyacela ukuthi neBlack Life TV nike nize ngala ngakuthina ngoba sinodaba esifuna ukuthi nisixazulule lona. Kodwa ke ngoba sengikhona ke ngafika sengikhona ke la ekhaya. Sawubona ngibingelele uma la ekhaya uMrs Zungu kunjani? uMrs Zulu. Yebo. uMazungu. Yebo. Nazo-ke angifuna ukubhalansisa kahle lapho. I'm bad with iy'bongo yabo. Kodwa-ke unjani uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyabingelela nakubabukeli. Abalaleli. Ubukeli beBlack Life TV. Yebo. Yes, Thando. Awungitshele ongibizeleni la mama wami. Isithando sami ngibize nina ngoba nginenkinga. Nginenkinga nomakhelwane. Yeah. Makhelwane wami. Mina uyasebenza. Uyasebenza. Ukubuya kwakhe emsebenzini akangena ekhaya ungena kamakhelwane. Ngithi ubaba uyabuya agcine ngabuyanga. Amakhelwane kuyadayiswa amabhodlela aphuzwayo. Baba uyabuya baba kabuyi. Uselala khona kamakhelwane. Yeah. Nabantu bangixoxa hayibo. Bathi bangihlebela ulala khona kamakhelwane lada sikhona utshwala. La ngalimbe ngiyila ngithi ngiyayiphuzela ubabakazi. Ngiyambona nangothushu ekseni. Uyaphuma ngesanda ukuphelezelwa ubaba umama lo wakhona la odayisa ijointini. Okay. Uyamphusha. Futhi umphushisa akazongena kwami waphela sakheleni. Futhi nalakho ngiyithulele bese ngiyabuya ngibuza umakhelwane njengomuntu umakhelwane bezizwana besiphila kahle nomakhelwane sizwana nje. Mangithi ngiyambuza umakhelwane yaphika ngeyinlanga ngiyambona umakhelwane uphosa inkukhu. Kade ngiyabuka ebendi uphosa inkukhu uphosela ngala mina ngitshalileke. Ngitshayile nginengadi. Uphosa inkukhu ngala siqale siyibange lapha kona makhelwane uphosela inkukhu ngala ngoba ngitshala izodla izitshalo zami nje bangilimile. Saqala lapha inkinga ke nomakhelwane. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi umakhelwane ngathi uxoxa naye. Ngabona ukuthi uyayisola kodwa ke angazi. Noma ngisola ngeqiniso yini. Ngoba kuhambeni kwesikhathi ngathola nokuthi futhi usenengane yomyeni wami. Uzwa ngobanika isigaxo singaka? Angithi phela abantu bayakhuluma tata. Ngiba ngixoxa hayi njengoba ekhulele nje ingane yomyeni wakho la ekhulele. Namazi. Yebo. Indaba enjalo. So manje nesifiso sokuthi simizi. Ubaba uphi yena? Baba sedlulile. Kwanzima. Yazi mengifisa ukuthi kulesi simo mesimdingayo noba bayikhulumele njengomndeni. Kodwa ke ngoba usakhona wena mesisizulu ake sithathe udaba sizama ukubona ukuthi nethimba mhlawumbe singakwazi ukuthi simthole nomakhelwane ayikhulumele. Kodwa ngifuna ukuthi yabo ngingathi mengifika laphana kamakhelwane ngikhuluma into engahlangani. Okokuqala inkinga uyabona umakhelwane uyachukuluza. Izinto akubona obona ngathi uchukuluza ngazo uthe wambona ephosa inkukhu yini mhlawumbe enye mhlawumbe wabona ukuthi esephusha umyeni wami umyeni badingala la ngendlini ngambona emphusha okuchaza khona ukuthi wekade lele khona. Inkinga enkulu ukuthi yamsola ukuthi benobaba mebe. Yebo. And usuzwile ngandlebe ukuthi sengizwile bathi bakhuluma. Bathi ingane ngathi eyakhe futhi ubaba. Ukwayibona kodwa wena ingane? Ngisaba nokuyibuka. Mhlawumbe ngicabangile iminyaka mingaki nje? Ngicabanga mhlawumbe ina 3 years. Ina 3 years ubaba usanda kushona ke usho ukuthi. Ushone nje leminyaka nayo. Nje ethe. Kusho ukuthi nje waku 2025 ushona ngo2022. Yazi kuwasho khona impela ke sithando sami. Yo ngiyakubona nje ngiyagijima kona. Ngisaba nokukubuka kodwa mathi ngikubuka futhi ngiyabona ukuthi nayo inswebe engani zami. Kodwa futhi kuyenzeka ukuyibona into uma usuyizwile noma ingayona. Iba kumele kube yiyona. Ngiyayizwa leyo ngoba manje yilento esekhanda lakho ukuthi kuthiwa. Uma ngase kuthiwa ngempela ingane yakho ke ngenze njani yala ekhaya? Ngiyamukela. Ingane ayinacala. True. Ngiyayimukela futhi ngafuna noma inenkinga ize kumina. Anginawo leyo nhliziyo.
Uma kuthiwa ngempela eyomyeni wami, ungayimukela noma kubuhlungu. Uzoyenza ngoba igazi umyeni wami. Ngifuna nabantu bayazi le ngane. Unazo nama ingane? Yebo nginazo. Zikhulile. Ebakhulile. Ehe. Ebakhulile. Hey, ngiyaluza udaba lakho Mazungu. Ake ngizama ukuthola ithimba libone ukuthi bangakwazi ukusihlondezela umakhelwane wavela iseduzane. Nake naba bangani mhlawumbe nomakhelwane before. Sasabangani iminyaka. Unamazi. Besizwana nomakhelwane. Besizwana bengicela impuphu, alethe impuphu namafutha. Angazibajika yonke into besizwana. Akaceli lutho. Nawe awuceli lutho kwakhe. Angisaceli lutho phela ngoba nemali phela iya ngale ubaba uyidla kwangale imali. Afika la kumina ngasenalutho. Ubaba nje mengasondli. Lutho. So ubaba mengazi ukuthi nawe ubuye kancane. Ubakade azi impela ukuthi nami ngiyaliphuza ikhofi. Ngiyaliphuza ikhofi. So nje mengenankinga nalokho. Bengenayo inkinga ngoba mayithandile uzofika ngithengile ikhofi bese yawela aye kamakhelwane. Hawu. Hey umakhelwane. Hey. Hayi. Ngoba ikhofi likhona la. Likhona ikhofi besilithenga qala sihlale nasiphuza ikhofi. Yayizwa leyo nto. Hayi wasonela kamakhelwane. Khona ikhekhe la. Yonke into la ekhaya. Isethi. Umndeni ula. Kabi. Ay abantu besilisa. Anyways nje busumzuleke uMazungu echaza udaba lakho ukuthi ay unenkinga so unfortunate ubaba kasekho may his soul continue to rest in peace. Kodwa ke uyafuna ukuresolve issue yakhe nomngane wakhe akudala omakhelwane wakhe amsolayo ukuthi nengane ekhona kamakhelwane kodwa izalo baba wala ekhaya. But mina uMagasela ngicela ukuthi senze nje azame nje ukuthi sithole umakhelwane azoyichazela yini udaba ukuze futhi nabo bomakhelwane baphinde bekwazi ukungenelana baphinde babe umndeni o right babe umakhelwane aba right. Uzobhela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze budlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back on Black Life TV with myself Umlangeni Magasela. Ngikhona ke la ekhaya kaZungu kade sinenkinga enkulu uMamZungu kade sichazela yona ukuthi ayi unenkinga kamakhelwane amthanda ngendlela isimangala bakhole ndawonye bezwana bewumakhelwane. Nikhole ndawonye, did you say that? Yes. Oh, okay. Yes, bakhole ndawonye bezwana yonke into ihlangene kodwa nje isikhaleni uvela wabona izinto seyingasahambi ngendlela efana ekade ihamba ngayo. Kodwa ke ngaphandle ukuthi thina sesikhuluma izinto singenaso isiqiniseko sakho. Ucela MamZungu umtshele umama ukuthi yini eyenza ukuthi MaMzulu ukuthi usibhalele namhlanje la ekhaya nje basikhona. Ngiyabingelela nomngani wami wonyaka. Yeah. Eminyaka nje ngiphila naye. Ngicela ukuthi sicelelane. Jike umngani wami hayibo. Uyamazi nobaba. Uyadayisa kumakhelwane wami. Oh, okay. Usibuye siphuze nekhofi nobaba. Jike ubaba ikhofi useliphuza ngale kamakhelwane. Yeah. Akasezi ngale. Usebuye futhi aphuza kamakhelwane ikhofi angabe saphuma. Babamba ngayilanga emdudula umakhelwane emkhipha ekseni ubaba bengazi khona indlela ozoyithatha. Manje sithi la ngiyamphusha umakhelwane ekseni. Uyamphusha umphusha uthi akazongena la ekhaya. Ngiphatha kabi leyo. Ngelinye ilanga ngisebenzini ngiyasebenza ngiyambona umakhelwane uphosa inkukhu uyangazi umakhelwane ukuthi ngilimile lana. Yeah. Uphosa inkukhu kangiphatha kabi ngoba uyangazi ngilimele umakhelwane la inkukhu la izodla izitshalo zami. Kwangilimaza nalokho. Yeah, ngiyakuzwa. Akubuhlungu sengizofaka unengane naleyo ngane uthe umyeni wami. Sandra Sam, uma bakambe? Dlamini. Yebo Madlamini mina ngumlangeni Magasela. Ngihamba neBlack Life TV. Njengoba bathi sengichazile ukuthi mesicele uMrs Zulu, ikaZulu la ekhaya. Uthi unalolu daba. Njengoba selichazile Sandra Sam khona okwaziyo ngakho. Into engiyaziyo ukuthi mina ngiyadayisa kwami nami ngibeka isinkwa phezu kwetafula ukuthi ingane zami eziphile ukuthi ubani ongenayo
Angikwazi ukunaka ukuthi ubani ongenayo mina ngisebenza ukuthi kufuneka iy'ngane zami lale ehlile ngibekise kwabhe kwetafula. Yena mawukuthi uyasola umakhelwane hayi mina ngasilutho. Pho belalaphi? Belalaphi ubaba? Ngoba bengizwa mina ukuthi ubaba ulala la. Ubelala kwakhe. Kwakhe kuphi? Kwakhe. Kanti ngakubamba ngelanga umphusha wena ekuseni. Ngangingazi ukuthi mina engizovuka ekuseni ngange clinic. Ngakubona umphusha esangweni njengoba somakhelwane. Ngakubona umphusha uthi hambe kwakho. Engalalanga mina kwami. Ngimphusha lokho hamba phela ngimazi uthwele lapha ngimgada ngisile iphoyisa lakhe phela. Ephuma kuwena. Wawunesiqiniseko singalantu uphuma kwami. Ephuma kwakho bophusha. Mawukuthi kimi ufika ngale ekuseni uzobona kanjani ukuthi ulale kwami. Ngeke ngasikhatsini. Isikhathi ngakubona ngathi umphusha umyeni wami. Emakhelwane Ngangimbona ngangimtshela ukuthi hamba kumkakho. Kwakufanele ngezwe phela manje kuthiwa ingane le kade ukhuliswa izele yomyeni wami. Ithini into? Angiyazi ke lonto. Iyona yiphi? Ingane encane. Angiyazi. Awuna ingane encane? Ngina ingane encane kodwa ngazi ukuthi umyeni wakho. Ngaba. Eyendoda yami. Hayi makhelwane yabo nje bathi ngifuna sikhuluma amaqiniso makhelwane. Amaqiniso ngibizela abantu ngoba ngifuna sikhuluma amaqiniso. Akungiphathi kabuhlungu, kungiphatha kabuhlungu ukuthi asisazwani. Iminyaka siphila nawe. Ngiyavuma. Namhlanje kodwa sesashalazelana. Ngiyavuma impela besizwana. Kodwa ingane okhuluma ngayo akusiyo umyeni wakho. Ekabani? Eyomyeni wami. Nawo Makhelwane wrong. Ngirongi. Wrong makhelwane. Oh ngirong ukuthi ngizayela umyeni wami wena ku-wrong ku-right ukuthi uzayelo wakho. Mina phela ngishadile mina yamndoda. Ngoba mina ngashadile. Ushadile vele. Hey ntombazane. Ngiyami ingane nendoda yami. Musho umuthi ingane yamyeni wakho usho indoda yakho. Noma sengididekile ukuthi mhlawumbe nawe uganile. Cha, yami nendoda yami phela umuntu wesifazane mezalisa uzaliswa indoda. Inkukhu kuzile indawo yenkukhu ephusheke yangena la. Wayiphosa ngikubuka ewindini. Angiwathi izihle. Inkukhu. Uphosa inkukhu ngikubuka ewindini. Makhelwane waphosa inkukhu ngala. Uyangazi ukuthi ngitshalile mina. Mina ngikhiphe phosa inkukhu kwakho. Ngaze ngibuka angisho ngaxoxelwa abantu ngakubuka mina. Wangeza kaniphothi makhelwane indaba. Uphosa inkukhu. Sazwana umsinda ngithanda ingakho mina ngibize labatwana ukuthi ngicela siyikhulume sihleli kanje. Ngoba bekuzoba nomsindo usize sibuka nabantu. Ngiyazi abatwana. Ngiyazi lonto. Aze ngiyiphose nje inkukhu kwakho. Hayi makhelwane kulungile noma ngaphewa. Aze nje ngize ngiyiphose nje mina inkukhu kwakho. Wabona mina iphosa wena. Wanga inkukhu sando. Nginazo. Unazo? Nginazo. Nginazo inkukhu kodwa aze ngiyiphose kwamakhelwane. Unazo inkukhu futhi uyadayisa. Nginazo inkukhu ngiyadayisa. Futhi unayo nanengane encane. Yebo. Ineminyaka mingaki? Na 3. Kodwa inobabwayo. 3 years. Inobabwayo. Nobabwayo. Hayi ubaba wala ekhaya. Cha. Ngifuna ukufaka amagama abantu. Abangoba nihlukaniswa yini nomngane wakho weminyaka? Sihlukaniswa ukuthi naye umakhelwane uyangisukela. Ungitshela ukuthi indoda yini akusukela ngayo? Ungitshela ukuthi indoda yakhe uhleze iza kwami ingabe sabuyele ekhaya. Okay, wakwakusho lokho before manje. Ukusho manje. Yini yanhlukanisa ke engakakusho? Angithi engakaza kusho before. Akaza kusho before. Yini ke yanhlukanisa? Yini yakwenza ukuthi uqhele kuyena njengomuntu ade nithelelana amanzi naye? Angithi ukuthelelana amanzi niphuza uqoshelana ufuna impuphu unishe kwashintshana. Uthe suka ngabe sangikhulumisa yena. Sifuna ukwazi lokho sithando sami. Yini yakwenza ukuthi kushintshe? Akwashintsha nje phela ngoba empilweni uyashintsha umuntu. Ushintsha decide ukuyishintshela nami ngayishintshela. Ngadecide ukuyishintshela nje ngashintsha nami. Ngaba yilento engiyona naye waba yilento engiyona. Washintsha usushintshela nakumyeni wami. Yeni wakho ba? Wasamaza domazi mina nini? Yabona umakhelwane bafethu. Makhelwane. Ngaze ngiyeze lonto. Ngempela makhelwane usuku uthini manje kuze kushawa 12 kushawa 1 ehleli lapha kwakho umyeni wami. Ungazi ngikhona. Na umbuzo kangaka. Wabindeka. Ngiyakuhlula amakhona kuphendula. Hayi makhelwane. Angifuni ungasho makhelwane wami. Bizwana. Impela makhelwane amnandi. Makhelwane nami angazi ukuthi ngizaqala ngithini makhelwane.
eyinami ngalingeka makhelwane. Uthini kumina? Ngalingeka amakhelwane sengithi angikhuluma iqiniso ngoba impela umakhelwane besihlala naye kanjena siyenzela yonke into siphana izinto sikhonzene njengodadewethu kodwa ngalingeka. Wenzani ukulingeka wenzani? Ngabona ukuthi umyeni wakhe ngoba esebenze nemali uzongipha le mali. Wakuphi? Uzoyiletha kimi le mali. Kahle kahle ngayicabangela mina. Wakupha ku-husband? U-husband wakhe-ke cha yena ubengipha imali. Ihlazo. Ubengipha impela u-husband wakhe imali angifuni ungiqamba amanga. Ubengipha bethi mayifika nje sifike siphuza ikhofi maqedane bese ethi mama nakho kwakho. Cha ubengipha. Na umnikezo kwakhe? Nami ngimnika kwakhe. Ingane le? Usayicabanga ingane zami. Ingane yabona nje le ingane una 3 months, una 3 years. Hayi impela khona angifuni ungasho makhelwane ngiyaxolisa. Eyakhe ngempela umyeni wami. Ngqo. Ihlazo. Ngiyaxolisa makhelwane. Kwangake yona inhloso yami nami makhelwane. Ngithi nami ngifuna imali ukuthi ngibeke phe kwetafula kwenzakala izinto engangayihlosile. Awuneli lo udayisa njengoba udayisa ikhofi makhelwane. Idayisa kubuye ngakhokheli makhelwane. Nami ngangitshela ukuthi nami ke lisamba lesi asinika wena. Uzosinika mina phela nami. Waba nomona. Kahle kahle aba nomona. Ngakuthola futhi imali. Uzizwa kanjani kodwa umngane wakho mase ephoxeka kanje? Ngapha yonke lento belebeyisola kodwa engenaso isiqiniseko. Waqala waphika kodwa manje usuyavuma. Inkukhu awuyiphoselani-ke ngoba phela umakhelwane akazeni ukuthi umna kwabo wena wedwa wazini. Angiphosela ukuthi uyacika nje lokho ilalihlale lima njalo. Lima ngiyabona nje. Nomakhelwane kongilimile ubuzokucela. Cha yona kusekubonana sengathi yena okhutheleke yena uyalima unezitshalo yena uyalima mina ngilimi phela. Usejointini uyadayisa ngithi mina ngilimi futhi mina izandla nginazo ngathi yazi ngiphosela inkukhu yoqofoza leza izitshalo. Wakwamthanda kodwa umngane wakho? Ngangimthanda kabi. Kubonakalaphi umfana umuntu esilisa ngasho yasixabanisayo. Indoda yasixabanisa indoda manje nje bingasekho uzizwa kanjani? Yo usona nengane expecteni ukuthi enze njani uma aphinda akuxolele nenze njani? Yo angifuni ungasho kubhlungu. Ngiyafisa ukubuyela kumakhelwane wami ngoba sazizwana. Ngoba usuqedile ngalokho awukudinga kuyena. Ngase ngiqedile vele kodwa njengamanje hayi phela ikhanda liyakhula. Sekufanele ukuthi ingane yakwami. Yebo yakwakho. Ngiyazehlisa. Amanyala emhlabeni. Iyakwakho ingane kodwa manje sekufanele ngiyizehlise ukuze ingane ibone ikusasa layo ukuthi ubabwayo uyingakuphi. Manje makhelwane ngizoletha ngike ngiyibona kahle lokho phela ngibukela ngale kodwa. Makhelwane angifuni ungasho bengingazi ukuthi ngizoqala kanjani ngithini mangiqala. Usizile nje makhelwane wafonela labo bafonelile bazosixhumanisa ngoba nami benginenkinga ukuthi lengane angiyazi ukuthi ngizotshela kanjani ukuthi cha bongane yami ekhaya kini kulapha yana. Makhelwane. Kamakhelwane. Uzoyitshela kanjani ingane ukuthi kamakhelwane kulapha? Bekunenkinga ngiyabonga nje baba wakho kungalana. Yebo baba wakho wayeshadile. Yebo khona phela umshado egcineni amadoda awenzi neringa nje. Iringa ivimbi lutho. Umakhelwane saqhubeka ngicangeringa. Makhelwane. Iring vela ivimbi lutho. Indoda mayithi iyashela sizoyiqoma phela thina ubithe iyaqoma. Ungcono kuthiwa umazi umakhelwane. Umazi. Ngase ngiphila naye. Desperate nami ngifuna imali. Uyasebenza nje uyayisebenza. Angenelisa wena nje usona amabhizinisi wena. Angenelisa ile ngina ngifuna le yakwanelisa yini musuyithola kumkhwena wakhe? Angenelisa impela. Yakwanelisa? Angenelisa. Bayona ngangiyidlondoza umyeni wakho. Imali umyeni wakho hayi asiyidla. Engadli uma lokhuza umakhelwane wakho ngala sekudla wena wawujabula ngalokho. Kwangasiyo phela inkinga yami leyo. Abexoxa bona bobabili ukuthi baphana kanjani imali. Mina ongasiyo inkinga yami. Ubaba mesebenza phi isithando sami? Besebenza Hollywood. Awungitshela ubaba ayizekho imali ezasala mhlambe wayenibhalile ezingane zakhe. Ikhona ingane le ifakwe noma ifakiwe. Nakho uzoyifaka phela ukuthi phela manje abamtshela ngayo. Usho ukuthi manje sozoba nengane
ezokhula ngisho nawe kuthi uyadlula emhlabeni njengomuntu oyimele engekwazi uphinde ikhulise ngoba phela ingane zama zizokwazi iqhubeke ikhulise imali ababazo ifunde iqhubekile phambili. Ya khona kunjalo kodwa anginankinga kodwa khona ngayihla. Yabo selfish ngempela. Kodwa ngayihla yona imali Awucabangeli yakhe. nalengane. Yona imali yakhe ngayihla shem. Ingane kodwa uyicabangeli. Ilungile ingane izokhula zonke izingane ziyakhula. La izokhula kodwa khona imali yendoda yakhe ngayihla. Awuyisoli. Yabo isikhathi angisoli, ngisola manje bese efile. Vela ngisezokuyithola ngoba usefile. Uze uba khona nasemngcwabeni. Uba khona Ngcwabeni baba ingane yakhe phela. Sisidinda sonke. Futhi yena sesidindela uthi hawu Umuntu wami. Imali yami ehambile. Angidindele ukuthi imali yami ATM yami Awungayithandi kwaleyo ndoda. i-ATM yami Awungayithandi kwaleyo hayi ndoda. ngangifuna imali yayo mina vele. Kuyenzeka yini umuntu ungamthandi ulale naye uzungakhondomayizi uzomzalela umntwana ungamthandi? Kuyenzeka. Ngempela? ngoba nakho kwenzeka. Awunamanyala kodwa. Usangamxolela kodwa umakhelwane kodwa ngibona ngathi uyaxolisa. Uyayisola isenzo sakho? Ngiyayisola sona angifuni ungasho. Uyaxolisa phela kadala. Uthi uyaxolisa yini? Oh ngiyaxolisa ke sithandwa sami okangikwenzayo. Uyaxolisa ke? Cha hayi ke. Makhelwane njengamanje siyabuyisana. Ngiyaxolisa makhelwane ko isimo engangisibheke naso sasinzima nami ngangithi nami ngifuna impilo esheshayo. Njengamanje ngayibona impilo esheshayo ukuthi ngishiye endleleni makhelwane ngiyaxolisa. Ya ingane ikhona yebo ngiyavuma. Eyomyeni wakho ikhona. Yomyeni wami? Yebo. Ikhona. Kodwa ngiyaxolisa konke engakwenza kuwe makhelwane ngiyaxolisa. Udla amaqaba udle nenkukhu ezalelayo. Ngicela nje ukuthi sibuyele njengalowo amakhelwane wakudala. Sinikane impuphu, sikela ushukela. Singabe sakunaka okunye. Usazomnikeza ushukela wakho? Ngoba phela kunegazi lami ngaleni. Awu. Mina ngiyakholwa mntana. Oh. Ngiyakholwa mntanami. Usucabangela ingane. Cabangela ingane. Ingane zakho uzokwazi ukuyitshola ingane engakhe? Bathathu manje. Uzokwazi ukubatshela ukuthi kumele ngibatshelile. Ukuthi kunobhuti wenu ngale. Bangakanani abantwana bakho mhlawumbe iminyaka? Intombi. Umuntu etofweni. Kodwa kuzoba nzima angazi ngoqala ngithini. Kodwa kumele libe bazile Ukuthi konomfobo wafo wabo. Uthi ngithi umfana lo wakho nomantombazana? Umfana. Unayo wena umfana? Nabo abafana sebengishila ababili benginabo. Ndomela ukuthi ngingaba kule nyanga ephilile. Mfethu sorry. Namantombazana. Ngiyaxolisa ngiyabona ufakile. Kodwa ngifisa ukuyamukela ingane ngoba umyeni wami. Futhi iphinde ibe umfana kanti abafana usanabo. Ya ngiyabona. Ngifisa ukuyithanda. Ngifisa ijwayele ukuthi naku mamkhulu. Ya. Noma ngubani kuyona? Uma wayo. Umamkhulu noma umamncane? Umamkhulu phela vele uphela ngokuqala yena. Wena wesibili. Uyayifaka nje emzini yabantu. Wesibili. Wesibili kwabani? Cha ngangingowe. Wawungowe kuphi? Lapho. Wawuntshontsha wena. Ngiyavuma ngitshontsha kodwa ngowesibili phela. Emtshontshweni wami. Wazi ngani ukuthi owesibili? Ngazi ngowesithathu, angazi ngowesithathu kodwa nje mina ngaleso sikhathi sami ngangazuthi nje mina yimi sokuyimi ke manje. Uma ngqengqiza. Wengane yami. Imadlamini. Uyaxoxa kodwa uyambona unobuhlaza nje bokhulu. Ngasakayisoli ngesenzo sakhe. Yikho ngithi mina usazompushukela. Ngiyayisola. Ngiyasho ukuthi ngiyayisola nkosami ngesenzo sami angifuni uqamba manje ngiyayisola. Makhelwane ukuthi yena isithombe siyabuye ukuthi zazizwana ngalezi ayikhathi kumnandi. Kahle kahle nje angifuni ungasho ukuthi abantu besilisa bayisilingo empilweni. Bayisilingo ngoba kube kuthiwa mhlawumbe wongenandoda makhelwane. Mhlawumbe ngabe namanje seziyebo. Yebo. Ukuthi isimilo noma isimilo nje awunaso. Ngiyabonga makhelwane Isimilo awumtshela. akanaso. Makhelwane. Isimilo nje ngumakhelwane besifana phela. Awunazi ingane zamantombazane? Nayo. Ziyabuka ngithi yazi. Yonke into ephilayo, yonke into eyenzalayo ziyabuka phela. Awusabi ukuthi zibowe. Mina ngicela ngiyitshele phela ukuthi cha ngane zami la ungahambi kanje. Uhamba wena? Phela nami ngisuke ngitshela ukuthi kungilungela, kanti akuzukulunga. Nazo uzoyitshela lento oyitshela noma awakuzama sikuzame nazo. Yakusayikhuza ngakho makhelwane. Yenza lento oyibukayo. Uzothi musukuhamba ngale ndlela athi mama ngithi nabu uhamba kule ndlela. Makhelwane ngicela ukhule.
kwenzeka-ke makhelwane-ke manje. Kwenzeka-ke makhelwane-ke. Yabona ungadluleli phambili. Mina sengiyakusabota ngiyakuthanda yazi ngicela utshela ngaphambi ngiyakuthanda. Ngicela ungadluleli kumakhelwane ongale. Cha makhelwane ngeke ngisadlulela ngale ngoba sengisibonile isifundo. Oh. Ngeke ngisakwazi ukudlulela komakhelwane abangale. Sengisibonile isifundo. Kodwa ukhohlakala ngifunda ukushiya lapho. Lokhohlakala khona ngitshela ukhohlakala. Makhelwane phela ngeke usho ukuthi ngikhohlakele ngeke ubeke imali lapha ekwetafula bese uthi ngizoyiyeka. Ngeke ngize ngikwazi ukuyiyeka imali ngiyibona. Ngixakekele nami. Imali ngiyayidinga. Sikhona emhlabeni nje sifuna imali. No, yazi ngiphelwa amazwi lelo ngqavu. Uzomosha umndeni. Lalela ngane yami. Umndeni uyawumosha uweqe ngalo ukhumbula usungale ukuthi aze kodwa khona usuhlubulundelile. Oh. Yebo. Hayi mina ungangifundisi lento yakho. Ngiyayizwa kodwa yayisho. Uzizwa kanjani uyakwazi umxolela umakhelwane ushila uthi usamthanda. So ukuya ngaphambili uyaqhubeka kwingane uyafisa ukuthi introduce kumadodakazi akho. Amazi. Uqala kanjani kodwa Kona fanele ukwenzekile. Yo wazathwala ma. Ngiyakuzwa. Uthe uyaxolisa. Ngixolisile impela ngiyaxolisa. Ngixolisa kakhulu futhi ngiyayisola. Uzizwa kanjani kumakhelwane mesethethe lesi sinqumo sokuthi afuna usizo ngoba kusho ukuthi lokho njengoba efuna usizo nje ngoba uyakuthanda. Hayi angifuni ungasho. Kodwa ngiyasakwazi ukuphinda kuthembe. Hayi angifuni ungasho angithembakalanga kuyena makhelwane wami. Ngaze ngithembakale. Ngoba nomakhelwane beyibuka lento. Ethi kodwa uthulelani. Umuntu ongakuthanda ukukhuluma. Nawe yazi. Angithembakalanga kumakhelwane angifuni ungasho. Ngaxolisa makhelwane wami konke engikwenzile. Ngiyaxolisa. Futhi angifisi ukuthi kwenzeke komunye umuntu. Sokujijelana inkukhu. Ngikubuke ebindini. Umona makhelwane. Nomona yonke into yakhe. Nomona nomndeni wami. Yabo lokho kuthiwa umona. Ngiyaxolisa makhelwane. Akulungile uNkulunkulu kuphela kulungile ngiyaxolela makhelwane. Kodwa uNkulunkulu uzodila nawe nje. Utholile sikwazile ukukusiza thina nje Black Life TV mami. Konke kade ukufuna ukutholile. Noma uthi ngihlale naye kanje kuyangijabulisa. Cabanga ngigcina yazi bengimthandana umntanami nosisi. Bosisi wami ngithi ushukela ngithi awufaka lapho ushukela. Oh, abantu besilisa. Kodwa mhlawumbe futhi akubona abantu besilisa nje beshisa inhliziyo mingaphandle nesimilo singekho ayikho into soyenza. Ayigambi mawami angisho ukuthi awunaso isimilo. Hayi thona isimilo kodwa asingakufisi. Okusho yena hayi mina. Futhi isimilo asikho kahle. Ngifuna ukuthi kwafika abantu ba Black Life TV intombazane yathi yangasimilo. Ngimdala kodwa isimilo asikho. Hayi ayikho Ngiyaxolela makhelwane. Ngiyaxolisa nje lokhu ngimi lapho ngiyaxolisa makhelwane. Ngoba sikhumbula ukuthi nezingane ezoyibona lento. Makhelwane ngiyaxolisa. Konke okwenzakalile ngiyaxolisa makhelwane angifuni ukuqamba manje ngiyaxolisa nje. Ngaphatha kabi emshadweni wakho kangangokuthi awazi uenjoy umshado wakho umkhwena akwazi washona wazange uenjoy ngiyaxolisa. Wangikhumbuza ngensuku zakudala. Ngiyaxolisa. Lebo sizwele ke na umbukelo weBlack Life TV omakhelwane bexolelane behlambulukelana beveza lokho kusenhlizweni zabo ukuthi bafila kanjani but each other emva kwesimo esinje seke senze abantu besilisa ngicela niyeke lento enenzani niqhatha umndeni niqhatha omakhelwane kanti yini leni iphethe kanti yini lesotshwaleni mina ngithi yini lesebafaneni angihaleni lokuyazi mina umlangeni Magasela ngiyahamba njengamanje. Please make sure you do subscribe, like, leave the comment, make sure you positive, be positive. I'm out, love you. The Black Life TV.